Ikomidi elibhekele ezemfundo, ezobuchwepheshe, ezemidlalo kanye nezobuCiko ePhalamende lizikhombe indlela izikhulu zesikhungo esihlinzeka abafundi ngemali yokufunda iNSFAS. Udokotela uRandall, Carolissen kanye nozakwabo basolwa ngokungalihloniphi iPhalamende ngemva kokuthi bethumele izethulo zabo sekwedlule isikhathi izolo. Izikhulu zeNSFAS bezizobikela iPhalamende ukuthi sezikulungele kangakanani ukuqala konyaka wokufunda u2020. Phakathi kwezinto ebiyisohlwini kufaka phakathi ukufaka kwezicelo, ukukhokhwa kwezifundo, izikweletu ezindala kanye nalabo bafunda bedlulisa izinqumo ezithathwe yiNSFAS mayelana nokukhokhwa kwemali yabo yokufunda. Kodwa ke ithimba likaDokotela uCarolissen lithe nje uma liqeda kuzethula amalungu ePhalamende akhombisa ukungagculiseki ngokuthola amaphepha avela kwaNSFAS sekwedlule isikhathi. Imvamisa, iminyango kanye nezikhungo bajwayele ukuthi bahlinzeke ngemqulu yezinto abazozethula kusenesikhathi ukuze amalungu ePhalamende akwazi ukuyilungiselela. Lokhu kuwacasule kakhulu amalungu ePhalamende. How do you expect us to engage with a document that took you days and days to put together, and you expect us to read it within some few minutes and then, engage meaningfully? You really don't care. Akukaziwa ukuthi lezikhulu zeNSFAS zizophinde ivele nini ngaphambi kwamalungu ePhalamende.